Asibingelele kuphi nakuphi la khamba kufinyelela khona lo mbukiso. Siyacela ningaye ku-supporta, ni-subscribe and comment, niwa-like ama-video, niphinde niwashare ey'nkundleni zokuxhumana ngokuhlukahlukana kwazo. Thina soqhubeka sinilethele ezikaMaskandi njengoba zinjalo. Siyanamukela-ke ohlelweni lethu iMaskandi Friday la sisuke sinethekela khona izindaba zikaMaskandi zeviki lonke. Uma ufuna ukwazi ukuthi kwenzakaleni kuMaskandi, hlala nathi la ekhaya. Sizoke sibheke iqhawe likaMaskandi elaziwayo uKhuzani kaMpungose osematheni-ke kulezi insuku ngenkulumo mpikiswano ekhona yegama lokaMnumzane uKhuzani. Ubukeka esebenzisa ngendlela ephusile leli thuba lokuba sematheni njengoba engazibekile phansi ukuncenga abantu ukuthi bemvotele kuwona-ke lapha kumncintiswano wama-Metro Awards la aqhathwe khona namanye amaciko kaMaskandi ahlabahlosile esibala kuwona umzukulu uSminofu kanye noMafikizolo, bese kube uyena-ke uKhuzani. Wonke la maciko kaMaskandi aqhathwe ngaphansi kwe-category ye-Best Maskandi Awards. uKhuzani-ke uyasebenzisa le thuba njengoba-ke ebukeka engazibekile phansi ukuncenga abantu ukuthi mabamvotele. Siyabacela bonke abantu ukuthi bewavotele amaqhawe anominathiwe, aphinde umuntu avotele lo ambonayo ukuthi uyena amnikezayo i-Best Maskandi. Khona manjalo sesakuyena uKhuzani njengoba-ke engelenye lamaciko kaMaskandi aqokiwe ukuhamba njengoba-ke iflag likaMaskandi liyobe lindizela phesheya kwezilwandle e-United Kingdom. Kanti-ke uKhuzani Mpungose ungomunye wamaqhawe kaMaskandi azobe ehamba ukuyephefoma phesheya kwezilwandle. Sibala-ke laphana-ke uShweni Nomtepu ekhala kanye noGatsheni bese kuyawuyena-ke uKhuzani bayobe bephefoma phesheya kwezilwandle ngomhla ka-5 kuSepthemba emcimbini iMaskandi Festival. Uphinde wandlulisa amazwi okubonisa uKhuzani wandlulisa kwenye izinsizwa eziwayo ngenduku egama layo kunguKhwishi. Uveze ukuthi-ke engathi ngaphinde ivuse umuzi kababa wayo njengoba azi yena ukuthi izinduku azizwane nabantu besifazane. Uthema ukuthi umuntu oshaya kakhulu induku impela noma kuwumuntu okhonze induku uzugcine uganwa late njengoba-ke izinduku zinesikhwele kakhulu nomuntu wesifazane. Kodwa-ke le ngifisa ukuyishela kunina iy'nsizwa ukuthi mhlawumbe ngabe kuyiqiniso kangakanani lokho ukuthi umuntu okhonze induku ugcine ngamthatha ngomfazi. Ngicela nehlele ngenzansi comment section nifike uveze khona umbono wenu. Kanti-ke kuyona inkulumo mpikiswano esaqhubeka namanje ey'nkundleni zokuxhumana yegama lukaMnumzane uKhuzani kaMpungose. Uveze ukuthi akaguquki, usamile ekutheni naye ungumnumzane, uze wafakazela ngakho ukuthi-ke isizulu samanje asisafani nesakudala njengoba sazi ukuthi ziningi izinto esezashintshwa ezazenziwa kudala kodwa-ke ezingasenziwa manje ngenxa yokuphucuzeka nangokushintsha kwezinto. Uthe uyama egameni lakhe lokuthi ungumnumzane akanendaba nobuntu ukuthi bathini. 28 June kuwona unyaka 2026 udwendwe lenye insizwe ezwayo inkintsho igidangoma likaMthandeni njengoba-ke iyobe icacelwa ngalo lolu suku. Kanti-ke uKhuzani uqinisekise ukuthi iyobe khona kulolu suku-ke lawo udwendwe lukatekisi. Abantu abaningi-ke balinde kubona ukuthi kuyoba njani njengoba sazi ukuthi-ke noMthandeni naye wayevezile ukuthi uyobe khona kuwona lo mcimbi. Yize noma-ke impi kaMaskandi phakathi kwalezi nsizwa zombili ingasekho kodwa-ke sekunesikhathi eside bagcina ukubonakala bendawonye emcimbini womnsizwa. Siyazi ukuthi bayaphefoma emcimbini ndawonye kodwa-ke abakaze behlalelane ndawonye kubonakala ukuthi kuyoba njani. Amehlo-ke wonke athe nje kumhla ka-28 June lapho uKhuzani ayobe khona emcimbini wakhe-ke laphana kutekisi njengoba aphinda aveza ukuthi kumngani wakhe omdala kusukela kudala bezwana behlala ndawonye nakanjani ngeke aze aphuthe ukuba khona kulo mcimbi. Uma lihlabela phambili-ke ngani zakwethu umsebenzi walo laphana-ke iciko elenza kahle kakhulu ngonyaka ophelile uNkeshemba owakhipha i-hit eyathandwa abantu abaningi kakhulu ethi ngixolele mama womntanami. Ikhiphile-ke insizwa futhi-ke laphana-ke i-EP yayo yakulonyaka esicabanga ukuthi-ke abantu abaningi sebeyizilwe ey'nkundleni zokuxhumana. Sisukuza ukuthi umsebenzi wayo lensizwa niwuzwe unjani, yiphi ingoma oyithandile, ungehlela ngenzansi comment section ufike ucomment ekhona. Kanti-ke ake niphinde futhi nisho ukuthi ubani enemlindile kuwona lo gudi. Siyazi ukuthi ziningi insizwa ezingakakhuphi, bayeza umjikelo, bayeza omashelela, omlabalaba kanye nabanye abaningi bazoloku bezile njalo nje. Ngiyacela bafowethu niqhubeke ningisupporte nakanjani-ke izindaba zosuku azikapheli kodwa-ke ngoLwesihlanu suke sikulethela loko naloko okusuke kusematheni nakanjani ake siphinde sihlangane mina nawe ngokuzayo.